ikhona imfana yahlatshwa ngenxa yethu yabonwa amaJuda ilenga ethini ikhona imfana imfana yahlatshwa ngenxa yethu yabonwa amaJuda ilenga ethini ikhona imfana imfana yahlatshwa ngenxa yethu yabonwa amaJuda ilenga ethini Eloi Baba ungishiyelani Eloi Baba ungishiyelani Baba mengameli nekomiti lakho Mama mengameli komiti lakho obaba befundisi omama befundisi obaba bavangeli omama bavangeli baba Shumayeli mamthabekhulu mamqamatha ibandla lonke ngiyanibingelela ngelihle igama lenkosi uJesu amen ungathi nami ngizaphinda lokushiwo umatatazela ukuthi seniyajabula nesenihlezi ayibonge inkosi ngoba ngazi nalamajazi siwagqokile siwagqokisa ukugodola noma siwagqoke sekugodola noma sokukwethuka yini ayibonge inkosi ngiyabonga kakhulu bangcwele angimude ngizoba mfishane ngendlela emangalisayo ayibonge inkosi ngicela sivule encwadini kaLuka 23 verse 46 uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami eseshilo lokho wafa babushilande awuthandaza mathomo mafelelo a botshelo ashu nanga hano masiare a ḓuvha ḽa ṋamusi murena vhashuwe bone ri a vha ḓivha ri a vha ṱalukanya a vha ambi zwine ri sa zwi ṱoḓi nanga hano madekwana murena vhashuwe ri Jehova we kha vha dovhe hafhu murena vha fhedzise vha ambe ungari vha thoma nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha ri khou vha livhuwa ngauri ro no ḓivha pfha vha tshi khou amba murena vhashuwe kha vha bvele phanḓa murena vhashuwe vha ri vhudze zwine ra ṱoḓa zwone nga Yesu Kristo amen. lapha sithola izwi lokugcinela khulunywa uJesu esesiphambanweni lithi akalikhulumanga kuqala kuphela wamemeza wadanduluka ngezwi elikhulu ayibonge inkosi mfundele baba wami uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami eseshilo lokho wafa wathi baba ngiyawubeka umoya wami esandleni zakho ayibonge inkosi ayiqali le ndaba la iqala ukhona umfowethu oyilandile uma ezoyichaza ngokuthi wahlushwa washaywa kodwa wayengenacala kwazi kwafika lapho khona kufanele enoPilato enoBarnabas kodwa abantu bakhetha ukuthi akukhulula uBarnabas owayemhlukumeze isigebengu ngendlela emangalisayo bathi akuboshwe uJesu ayibonge inkosi
uma noBarnabas bamemeza ngezwi elikhulu bonke bethi akakhululwe. Haleluya. Akhulula uBarnabas. Wadlula uma esenezelelesi uJesu ikhona imission ekwakudinga ukuthi akazoyiqeda. Ngoba wengami nabantu abaright, wemana ngoba uBarnabas wengekho right, nangapha iselelesi sasingekho right. Ayibonga inkosi. Kodwa ngoba kwakhona imission ekwakufuneka azoyifeza, kwakhona izinto akufuneka azozilungisa, waphuma ebuNkulunkulu wangena ebuntwini. Haleluya. Uthi uma eseqeda athi Baba, esandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Bazalwane kangcono uthi uma sikhona lapha umoya wethu subeke kuNkulunkulu. Musubeke umoya, uyazi khona abantu abethembele ebantwini. Haleluya. Beka umoya wakho. Inkinga onazo njengamanje sibeke uNkulunkulu, musuzibeke emntwini. Khona abantu madoda abagijima bawulanda imbuzi, unenkinga embuzini awucela usizo. Ahamba inyangeni beka inkinga zakho esandleni sikaJehova. Ayibonga inkosi. Ifuzo lalelisisa kahle uthi ngiyawubeka. Beka. Haleluya. Beka izinto zakho kuJehova. Musuzibeke ebantwini. Ayibonga inkosi. Lithi watanduluka ngezwi elikhulu, esekushilo lokho wenza njani wafa, ngoba kwasekuphelile ayizokwenza. Lalelani ngizohlala phansi impilo yakho yonke ithathu ibeke kuJehova. Uyazi uDavide ngelinye ilanga uke wathi esenkingeni, wathi uDavide uma ebekelwa, wabekela indlala, wabekela ukufa ngenkemba, wabekela ubhubhane, wathi kungcono kunoma ngiwele esendleni somuntu, wathi mangiwele kuwe Jehova. Namhlanje ngithi wena beka isandla sakho kuJehova, beka inkinga zakho kuJehova, ngoba yena uzokukhulula.